Uyakwazi ukumcupha umuntu wesifazane uthi angakwazi ukulala nenye indoda? Yes, Khehle ngiyakwazi ukwenza lokho. Usuke ukwenzelani lokho njengenyanga? Ngisuke ngibiyela umuzi wendoda. Kubhlungu dokotela ukuthi uma ulobola unkosikazi wakho kodwa ngikwenza kumuntu oshadile. Bangixolele nje bangakathathi cha. Ngikwenza kumuntu oseshadile oneprove ukuthi umfazi wami. Wena wakho umcuphile? Mcuphile Khehle. Angeke alale nendoda. Okay, yovela iwinduku yakhe. Yolala nje. Yabonga Khehlelami. Umatititi abamdinga inyanga egodla ikhwame namaphupho ekhove kwasondela eduze kwakho. Uphume semamathe kusishaya mhlahla emoyeni. Ababhulela abalali bokhozi indaba zabo ngesabathi ilanga lihubha amazolo. Dumani yadume esizweni. Hlahla somhlebe unodela mzimba bheje emfazweni epandla. Hliziyo zamadoda ayibomvu. Khonke kwazi igazi idibanisele inyama. Ndaba ikhala amanzi indaba zathi umndeni. Isithunywa sika Jehova esivunywa amasayoni. Izangoma esingahlobo ingabuhlalu. Ngibingelele njalo sabona mbukele ekhaya lapho khona uDictionary indaba ethi umndeni. Ngibingelele Isintusami, ngibingelele njengamanje umama, ngibingelele ubhuti, ngibingelele ugogo, ngibingelele umalume nani ingane encane abangibukayo. Welcome to the show. The name of the show is Isintusami. Igama lami ngudokotela Khehlelezi ozala phansi endaweni yaseEastern Cape, endaweni yasemzinto, indumanduma amachia ugalweni umtolo magangathi uDonga vuleka indlela. Sakunjalo ke isona sasikhathi ke la esesithi nasiza with our special guest usibaba Sibiya. Sibiya sotobe. Professor njani baba? Ngiyabingelela Khehlelami kunjani? Ngiyabingelela Khehlelami, ngibingelela nje ababukeli emakhaya endle nasezantsi. Dokotela Sibiya lo usekhona. Ozalwa kuphi baba? Ngidabuka enkandla la ngidabuka khona kodwa ke ngokuzinza ngisendaweni yaseThekwini eMbumbulu but ngisebenzele esiphila. Lalela ke lapha enkandla yakwazi indawo labathi samahlatha amnyama. Ngiyakwazi Khehle indawo yasemahlatha amnyama indawo nje engikhule ngibukela kuyona kakhulu ngakawuthatha umsebenzi wedlozi so kwanga ukuthi ke ngicela sengithatha uNkulunkulu esengiphosa kulo msebenzi wokuphilisa abantu but nje ngiyakwazi kakhulu indawo engiyazi kakhulu. Yeah. Baba Sibiya mangikhuluma nawe kuvuka amakhosi. Bathi manguprofit. Kodwa ngeke nguprofit khululeka. Baba Sibiya impela ukuthi nguprofit kodwa ke ngeke sibe lapho, ngeke ngimprofit udokotela. Baba Sibiya namhlanje ngifuna uzongichazela nje ngento encane eyona engifuna ukuthi ungichazele yona kancane. Uma sikhona la senza uphenyo lethu noma senza research sibheka into eziningi la esithola amagama igama eli1 lisho into eziningi esikhathini esiningi. Uma sikhuluma isiZulu phaqa kunaleli gama elijwayele ukusetshenziswa kakhulu okuthiwa ukucupha. Ma umuntu ethi kuno baba udokotela uSibiya sendaweni yasenquthu noma esendaweni yasenkandla oyacupha. Sesifuna ukwazi ukuthi makucushwa uma sengathi nje sikhuluma sithi awusiniki definition of ucupha. Masikhuluma ngokucupha yini ukucupha? Baba ngiyabonga kakhulu ukuthola ithuba ukuchazela nje ababukele emakhaya. Masingakhuluma ngokucupha zihlukene kaningi izinto zokucupha but masikhuluma nento ekuthiwa isicupho ila esuye sikunikeze khona amakhambi ajulile ekuthela uma wasebenzisa umuntu uma ekugadla ebusuku ngomuthi ongalungile ufika ubhambe kuwena uphinde emuva ngamanye amagama nje umuntu osuke uyihawu kuwena. That's why sikubizwa ngokuthi isicupho ngoba ufika ubhambe bese ubuyela back to kumuntu osuke ewuthumelile. Ake kuthiwa kwenzeke ke Sibiya njengamanje makwenzeka mina njengamanje ngikushaya ngomuthi waseTanzania. Uma ngikushaya ngomuthi waseTanzania uyakwazi yini wena njengoba ucushiwe wacushwa ukuthi uyivikele ngomuthi wasenkandla umuphi umuthi strong lapha? Noma ngabe kukhona strong kukhona onga strong but bekuyisicupho isicupho siyakwazi ukukuvikela ekuthenini lo muntu waseTanzania bekushaye ngento at least siwelela kumuntu oseduze nawe mhlawumbe unophathini kucuphe wena umuntu waseTanzania bezokushaya uzokuthiwa le ndibe izulu beliqonde kusibanibani agcine selishaya omunye umuntu lo muntu usuke ezicuphela yena engizama ukusho ukuthi noma ngabe umuthi uqhamukapi but masijula kuwona suthatha from down from tree bese kuya ngokuthi uthawe kanjani isicupho kwesikwazi ukuvikela noma ngabe ihlobo lomuthi osuke ubheke kuwena ekutheleni ungakwazi ukushayeka. Okay, masikhuluma ungazidlalisi kakhulu izandla because uthatha iattention yombukeli usekugcineni naka izandla zakhe engasanaki ibhaloni eliwena. Right, mbukele ebezidlalisa izandla lo muntu lo. So manje siyithandi lanto. Right. Sigijima siyadlula ke. Okay, sibheka la baba Sibiya. Ake kuthiwa njengamanje umuntu uyamkweleta. Umuntu uyakweleta, unesikweleti sakhe. Uyakwazi ukuthi umcuphi umuntu mayekweleta, umcuphi uthi imali yakhe akwazi uyibuyisa.
cha entweni kanjalo when it come to imali ukuxoxe kahle nalomuntu nihlangabeza ngendlela nihlangabeza ngayo futhi nje ube honest again imali bongenayo asikho isidingo sokuthi uhambe uyobamba inkuzi ngoba nakho ufuna ukuphesha yena ukumtshela nje mfowethu ngicela ukukhipha kanje nawo amasete engiwatholile asikho nje isicupho esinjalo sokuthi ucupha umuntu akwazi ukuthi egcine sekhohliwe imali yakho cha isikweletu asiboli ngisho ngaphela 10 years asiboli isikweletu uyakwazi ukuthi umuntu umkhokhele mhlawumbe inxoxo ukuthi ngawukhokhelana kanjani umkhokhele kanjalo mayitholile ngoba okubi ukuthi umuntu abaleke nalento ukuthi dokotela professor dokotela omkhulu asiboli isikweletu ngiyazi ke lo usuke kweletwa usuke nepressure yokuthi mhlawumbe usuke edinga for ezinye izinto imali official vele imali idingeka for izinto ezibalekile kodwa lo munye bengenayo imali ake kuthiwa ukweleta inyanga uma ukweleta inyanga ngicabanga ukuthi nayo ngeke vele ishaye inyanga ngoba isuke yazi ukuthi mangilimaza lo muntu enkandla bazophila ngana abantu kodwa kuyexoxwa thina siyinyanga kasili ngomuthi sike sile ngokuxoxa nje sile nje lokuxoxa silungisa indaba sibone ukuthi sikhokhelana kanjani ake kuthiwa umuntu kwena ufuna ugadle enye inyanga uyakwazi ukuthi uyigadle enye inyanga emfowini ucuphe lo muntu ukuthi akayoshaya enye inyanga ingakho ke dokotela ngichaza lokho ukwazi ukushaya uza kwenu ngoba phela uma ushaya enye inyanga kufana nokuthi ushaya wena so mawushaya lo muntu labantu abangaka emhlabeni jikelele labafisa yena abafisa ukubona yena bazobe sebephila kanjani oba wena bakwazi bebazi yena manje uma ukhipha umuntu wena uthi akubulawe lo nyanga angiboni kumqondo ukuthi awukwazi ukwenza njalo kumuntu oyicolleague naye noma kumuntu njengamanje Sibiya sinomuntu ocashile ohlele ecashile uthi mina mangilala ebusuku nezinto engizibonayo mina mangilala ebusuku nezibonakalise engizibonayo ngithuke izinto ziyangijaha uthini ngalowo muntu uyakwazi ukuthi umlungise abuyele esimeni sakhe ngiyakwazi ukuthi ngimlungise abuyele esimeni sakhe uqala nje ngiqale ngilaphe nje lonto emhluphayo ebusuku mangabe ethi ke ake siphindisele emuva sisuke ke sesingena sekusijula ke sisithatha into sesijikisa sesikhomba la esuke ivela khona ake ngigijima manje ngiyophuza amanzi ngiyabuya manje wena hlala kanjalo nje uyoshintsha amabhodo ngoba mase sike sayiqala le ndaba asibe kusayekeka kusasukeka gijime check amabhodo ngiyabuya manje ngisawudayisa itolo kanti ungabaleki kakhulu awubuke lento Sesiphinde sabuya ke njalo lapha igama lami ngudokotela Khehlelezi Isintusami sikhuluma ngesicupho ngokucupha baba Sibiya uyakwazi ukumcupha umuntu wesifazane uthi angakwazi ukulala nenye indoda yes Khehle ngiyakwazi ukwenza lokho usuke ukwenzelani lokho njengenyanga ngisuke ngibiyela umuzi wendoda kubhlungu dokotela ukuthi uma ulobola inkosikazi wakho kodwa ngikwenza kumuntu oshadile bangixolele nje bangakathathi cha ngikwenza kumuntu oseshadile oneprove ukuthi umfazi wami wena wakho umcuphile Khehle angekalale nendoda okay yovela iwindow yakhe yolala nje yabonga Khehlelami ake sivele sigijime manje siye lapha umbukele ekhaya ngoba uyafisa umbukele ekhaya ukuthi axhumane nobaba Sibiya baba Sibiya utholakala kuphi ngisesiphiko la ngisebenzela khona nase Khehlelezi Sky City eGoli so ku number ethi 073 8510 646 baba Sibiya mfowethu siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi ohlelweni lethu oluyindumezulu uNkulunkulu akubusisa uNkulunkulu agcine ngiyabonga amen